Sure. So ngizwa kahle? Mkhulu thini insizwa encane ithi impela yona ayibona inkinga ngokuthi ibe nama relationships nabezizwe ezinye. Angiphikisani naye wenziwa ukungazi. Nami bengingazi kodwa kuyangikhula nokubonana nabantu abanolwazi oluphezulu. Udukile lo mfana ngoba inkomo akaze ayibone ifuna amahashi. Ihashi akaze ayibone ifuna inkomo. Imfene uqobo lwayo ekwazi ukukhalela inkawu. Ngakho kufanele ubone ukuthi uphumile endleleni onikezwe uJehova. Manje umlwazethu lo uma ingafika mkhulu mhlambe no Jessica owaka Smith uzokuhambelana naleyo nto. Ngeke ngisho ukuthi abehlukane kodwa ngomtshela ukuthi akekho isimile sifanele. We also have Zaytun on the line. Hello Zay. Yeah, you want to talk to Mkhulu ngizoda ikhuluma. Quote from the book of Matthew, actually a quote from the Corinthians. That's the gospel. The gospel, if you know the background, it came no Christ. So I quote from the Old Testament. Uthi unkosazana iBhayibheli lelo lifundayo kusho ungaliquote iNew Testament. Funa uquote elidala ngoba uhambisana nelisha. iBhayibheli ngicabanga ukuthi liyinto likaNkulunkulu ngoba ngithi konke kudalwe uNkulunkulu. iBhayibheli leli angiboni ukuthi kufanele thina sigomele kulona ngoba alinawo umlando wakulelizwe lakithi. Linomlando wakwaIsrael. Sigomela kanjani thina emlandweni wakwaIsrael siye kowakithi umlando? Siphile ngani mfundisi? uNkulunkulu kuphela odinga bakhona. So asikho isidingo sokuthi silalela abefundisi nobani bani. Umfundisi ungamlalela nje ngoba nawo umfundisi akanalo iqiniso lokwazi izulwini. Umfundisi angashumayela azajuluka amanzi kodwa ezulwini nakazi kodwa akulayele ngezulu. Njengoba mina ngihleli lapha nje. Akekho ongangilayele ekhaya kithi ngoba akazi. Zay, ofisa ukuthini ma? Kulungile ngiyazi ukuthi ngina enikholiwe aningithandi into engiyikhuluma ngoba umqondo wenu swabelwa namathela kuJesu. Nawo lo uJesu awumazi ukuthi wakwabani. Kodwa ngongizwa wena ukhuluma ngongizwa noJesu awumazi ukuthi wakwabani. Mangithi wakwabani ngeke ungitshele. Uzongitshela ukuthi wakwaKristu. uKristu umoya ongene kuyena kaNkulunkulu esebenza ngawo uNkulunkulu. Ngoba ngisho uJesu akanawo amandla okwedlula uNkulunkulu. Lamandla umuntu anawo kaNkulunkulu. Mina uqobo Yoba ngikhuluma yale ngqondo engikhuluma ngayo ayethiwanga ubaba la ekhanda lami. Yethiwa uyena uJehova ngoba uJehova umuntu weinto zonke. Ungumdali. Akalali, akafi, akagugi, akaziwa umuntu. Kodwa ngemsebenzi siyabona ukuthi naku umsebenzi.